Inkosi nibusisa bukela bakhona emakhaya ukhulumako umthandazi wenu uDlamini osePitletifa eMpumalanga okuhlala. Kulungile ke asithumele ke inkinga zethu sizokwazi ukuthi nikhulekise sibone ukuthi uNkulunkulu uthini. uNkulunkulu uniphathelene. Mbukelo khona ekhaya. Ngithemba ukuthi uNkulunkulu yoba kunye nawe akukhanyisele. Ngifisa ngathi kungavuleka inhlanhla nempumelelo nokukhanya bese kuba nehlonipha nekuthobelana nehlonipha abangasekho emhlabeni. Siboneze indawo yabo. Ungayi ngumuntu ukuthi idlozi alikho, idlozi likhona futhi idlozi liyasebenza. La likubamba khona likubamba sokhohliwe. Liyakunikeza imali engangemillion ukhohlwe wena ngalo. Lidele inkinga emva kwalokho. Idlozi kuningi elingakunika kona kanti likufake wena esinye isikhathi. Lifuna ukuthetha nokuthi umuntu okanjani. So mbukelo khona ekhaya. Ngiyacela ukuba uNkulunkulu singamkhohlwa naphansi singabakhohlwa. Bafuna kumsebenzi, bafuna uba nezingane, bafuna ukuvusa imizi, abafuna ukuba namakhaya, banemoto, umshado, imali. Sandala mina esengisho prophet Dokotela ngicela ungikhulise ngifuna naku nanaku. Dokotela ngiyabonga sekukhona ukukhanya Dokotela ngiyabonga kukhona okuvulekayo. Ngithi mina into esifuna kakhulu imali. Ekuphile ngaphandle kwemali. Abantu bakuthande unayo imali. Ngicela abafowethu ke abahlele emakhaya ukuthi mabazi ukuthi imizi iyakhiwa. Nabo mama bakhona emakhaya mabazi ukuthi ikhaya liyathandwa, ikhaya liyaqina libe lihle futhi ibona bomama abamukela abantu bayizivakashi kuphi emakhaya. Okunye mfase kulungiseni thina ngokwenza kwethu. Singathi sesithakathiwe noma siloyiwe. Masifunde ukuthi siphathe kahle sibe ngabantu aba-right because uma iphoyisa lizokubopha sesikhathi kusuke kube budedengu bakho. So nathi ke siphile emhlabeni singenze udedengu ukuthi ngaphi nonkosikazi kodwa la ekhaya awondli, ngaphi nendoda ebhala ekhaya indoda awuyipheke mbukelo khona ekhaya. So ke ngiyacela ukuba umnyaka upheyile manje masibuthi sisukaphi, umnyaka manje uyaphela, uphela nani. Abantu nokuthi umuntu ngowakini, isihlobo sakho, umngani wakho, basopha angeke ajabume ukubona njani uphumelele. Funda kuyimela nangumuntu uthandaze makukhona ukuthi bani abanye uyafuna kungeweda bambelela lapho mbukelo khona ekhaya. Kunabantu efuna ungabadubi noma usuthanda uqhubeke ube kunye nabo ubakhothama hayi ngoba ubesaba kodwa ke kukhona into enhle osuyibona kubo mbukelo khona ekhaya. Sasa ngo3 o'clock ngibe ngikhuleka impela ngamandla amakhulu lapha Emelo. Ikhona ibandla bengikhuleka kulo ngithazela abantu ngikhulekele ama CV yonke into. Ngine office lapha Emelo please mbukelo khona ekhaya support umprofeti wakho Dlamini Mthandazi. Iwefo zakhe zizakusiza kakhulu zikuphumelise azidilwanga kakhulu. Zithi nje 200 rand 500 rand kwa lapho nje kuphela asikhuphuki asehle mbukelo khona ekhaya. Nansi impumeze ifikile kuwe mbukelo khona ekhaya. Mina ngaphumelela ngabe wena njani. Inkosi ngibusise.